Kunesibani engifuna sisiphusha yabo. Sure. Phethe staff la. Khephe khephe phakathi solwandle. Isure. I think isotha sabo ma 2 days 1 day nyana yabo. Ngiyakuzwa. Kodwa sincane sesikhona manje. Umuntu kodwa yini usuka ngibekeliza yini yabo, so ndaba yakhe vele sikho lapho. Wait. So ngifuna ungiphushele sona. Futhi sihlangana. Sure, wait. Hayi ke nami ngizohlanganisa abantu bami. Kuzothi sekubatholile bazinakekela bona. Sure. Hayi, khululeka. Athe kahle. Nawe yazi. Uyavula. Ngeke ngizokuyenza mina leyo nto. Encane kanje ngizoyisebenzisa. Akuseni, ye. Ngifuna abafuna uma sesifika lapha singakhulumi lutho nje. Sivele sichusele staff kanje. Mfethu, nesho engakanani ukuthi lo muntu uzobe ehamba yedwa? Qinisosani manje, Mthabiseni, kanti wena uyithembi? Ngiyayithemba kodwa phela. Kodwa phela ini? Yini onototo nje, mfethu? Eh? Wena ungahloli. Ayikhuleka, mina ngifonela. Sometimes I'm happy, sometimes I'm not. Sometimes life on its own. Sure. Angithembi lutho nje mina la. Bafethu, nitholile? Hayibo, sitholeni amahle? Amahle, sitholeni? Sitholeni? Thina sahamba saba imali sikhomba ubala-ke. Sesikhomba ubala-ke nathi. Uthe uzofika manje nje ubabes. Akafikanga phela, kuyacaca. Bengekho ubabes, amahle, amahle ubabes bengekho. Sihambela into engekho. Imani. Ngisho ngathi ayithombe yekho le nto. Kusho ukuthi khona emthiphisile-ke phela, yazi. Kushuthi-ke phela. Kushuthi. Imani. Asana. la sudakwa ophuzo. Ngithumela abantu mina ngoba labo. Obani labo begqoke Amahle usaqhubeka.